Ngibingelele kama-VTV lapha bengikhethe ukukhuluma ngesihloko sokuba umfazi. Manje ngoba angizwani nokukhuluma, ngicele uMavi ukuthi engikhulumele yena engibekele kabanzi ukuthi kusho ukuthini ukuba umfazi. Abhale phansi. Wena ubhale. Yimina engibhalile ukuthi chaza ukuthini, yena kuzobe sengikhulumela-ke seninabela kabanzi ukuthi kusho ukuthini ukuba umfazi. Ngicela ningilalisise kabanzi, angikhulumi la nge-girlfriend, ngikhuluma ngokuba umfazi ukuthi kuchaza ukuthini. Hhayi ntombi, ngicela abantu lento bengayithathi personal. Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bheka kaZola. Njengoba-ke i-channel ikhula njengalolu hlobo, kunabantu abaye bebhale noma besisendele ku-WhatsApp enambeni yethu bethi bayathanda sithinte iy'hloko ey'thize. Sometimes kwesinye isikhathi bethi bengakwazi ukuthi beyi-represent-e bona lezo y'hloko ngoba asithandi kwesinye isikhathi ukukhuluma isihloko esingaqhamuki kithi noma esiyisusela sona ekhanda. Sesithanda ukuthi sikhulume into associated with people. So kunosisi-ke obehlale esibhalela efuna ukusichazela ngento yokuthi yini umfazi. So-ke uhleze esinika ama-voice note, uhleze esinika ama-voice note ngoba kade kunalama holiday-ke la luka-16 sikwazile ukuthi sihlangane naye umuntu-ke onamahloni ongezwani nokukhuluma, kodwa-ke ube sesithatha nje amaxiphu ambalwa esichazela lento wase ethi okungcono eyibhale phansi noma esisendele ku-WhatsApp. Sathi akayibhale phansi-ke ube eseyibhala-ke eseyisho-ke wathi mina angingayisho ngendlela yami. Unfortunately njengamanje angiyifundi phansi, bese ngiyifundile vese ngoba ngeke ngilokhu phela ngizofunda sengikwi-audience. Uthi-ke lo sisi ukuba umfazi waqala nje wathi owasolondi lo sisi. Owasolondi. Uthi-ke ukuba umfazi waqala nje wathi uvuma ukuba umfazi. Usuke usuvuma yonke into eyenziwa kulowo muzi. Ngisho ngabe kuthiwa yini ongase uyicabanga ekungathiwa mhlambe ayenziwa umuntu. Ube esesenzela nama-example. Enye yawo ama-example ushilo ukuthi mangabe uthi ukhetha ukuba umfazi walowo muntu, umfica engakutshelanga ukuthi unaye omunye umakoti owashona noma aneyinkinga nabo ba-divorce, musukuthola usuvumile wena ukuba umfazi wakhe. Ubese esho ukuthi ngoba usuke uthi uvuma yonke into ngeke usakwazi ukuhlehlela emuva, okungcono sesiyobona ukuthi wenza njani noma umisa kanjani. Isibonelo-ke esibe interested kusona asishilo before ngifike lapho uthe mawusuthe umfazi awuzukuba umama weyingane ozoyizala naleyo ndoda, kodwa uzoba umama wawo wonke umuntu olapha ekhaya, ngisho abafowabo, ngisho omama bakhe, ngisho o-anti bakhe. Uzoba mawukhethile ukuba umfazi uzoba njalo. Kodwa-ke ushilo wathi lento ayikho personal, kodwa ubeyisho nje ngoba benesifiso sokuthi ekudluliswe lemizwa yakhe, wasethi abantu bengayithathi personal. Sinawo ama-clips ekhuluma ngalezo zinto. Uthi enye into akalekisa ngayo ukuthi ungaze ubone eminye imizi ngathi kuphilwa kahle ingoba kunomfazi wangampela okwazi uku-accept iy'nqumo. Uthe mangabe usonta kwelinye ibandla kodwa usufike kuleli khaya ushintshwa. Ziningi nje izinto ayishilo noma singesikwazi ukuzisho zonke. Mawusufika kuleli khaya uye ufike nawe mose uyashintsha, uthathe inkolo yala ekhaya. Uthi mangabe ungathathanga inkolo yala ekhaya washintshisa ubaba lo osuthe ukhetha ukumgana noma ukumshada, uyobeke awusuye umfazi lapho, uyobe uzobhubhisa ikhaya ngoba vese ukusuka lapho sekuzolalelwa intando yakho. Futhi akalwisananga nokuthi umuntu umfazi ephume umuzi nendoda yakhe, kodwa uthe ngokwakhe funeke into mawuphuma umuzi nendoda yakho kodwa lezi y'ngane uyifice nazo uyithathe ngoba sekuyizingane zakho, uyifake esiswini sakho kube ezakho uhambe nazo, kodwa ungayihlukanisi nalabo ebephila nabo futhi ungaphumi sekunengxabano.
Ake ngize kulesi sibonelo esi-interesting. Usiqalekisele ukuthi ungabona nje kuphila kanti awazi. Bengishilo ukuthi ushilo ukuthi singayithathi personal. Uthe ena kunesikhathi la othola ukuthi ugana indoda yangampela. Wasethi khona umuntu othiwa indoda kodwa engesiyo indoda yangampela. Uthi-ke indoda yangampela kuba nezinto-ke eyenza sure ngaso sonke isikhathi ukuthi lo ethandana naye umfazi wayo akayazi noma akazazi lezo zinto, noma indoda ikutshengisa umfazi izinto kodwa kunezinto ekufihlela zona, kodwa uma uwumfazi usuke uyisola uyibona kodwa ngeke ulokhu uyibuza ngoba uyayibona ukuthi mhlambe izinto ongeke uhambisane nazo noma ezibucayi. Uthi kodwa kuyafika isikhathi lapho indoda mhlambe iphelelwa amandla noma kukhona okonakalayo ekhayeni, mhlambe kuzophazamisa impilo yala ekhaya noma umcebo wala ekhaya, uyithole indoda isimcela unkosikazi. Wathi njengokuthi nje indoda ikithi wenkosikazi ake sihambe siye kule yandlu, kanti ekuqaleni yayishilo yathi kungasondeli muntu lapha, futhi uma iya khona ayiyi namuntu iya yodwa. Uthi-ke ilapho-ke osuke usuzoveza khona ukuthi umfazi kanjani. Wasethi abanye abantu bayazenza lezi zinto kodwa ngeke benitshele, yikho yena ethathe isinqumo sokuthi enitshele kodwa ningamjaji noma niyithathe personal. Uthi-ke uye ungabuzi-ke endodeni ukuthi kwenze njani baba, wathi namuhla asiye laphana ngoba selokhu ngafika la ekhaya ukwazi ukuthi siye laphana. Wathi uye ukhulume sakukhuluma wedwa uthi ngiyazisa ukuthi kwenze njani namuhla ubaba wathi asiye lapha, kodwa ube uhamba naye niya khona. Uthi-ke uyothi uma uvula lapho ubaba ume emva kwakhe ukuze makuqhamuka into enobungozi idile nobaba uphume ubaleke, ngoba ngeke phela uyinikele ekufeni. Uthi-ke uma usungena-ke lapho-ke ubaba esekutshela ukuthi makoti, ngoba ubona nje sicebe kangaka la ekhaya, kunemfihlo yethu engaziwa muntu, manje sekufike isigaba sokuthi nawe uyazi. Awuphenduli-ke uma uwumfazi ngendlela asho ngayo lo sisi, uye uthule nje ubaba ezeqede. Maseqedile mose uyabuza uthe lento ayihlangani nokuthi ufundile noma ufundile, kusuke kukhulunywa ngekhaya lapha. Mose uyabuza ukuthi yini leyo baba. Uthi-ke ubaba-ke isibonelo asenzile engachaza ethi ngoba ubona nje makoti sicebe kangaka la ekhaya, kunento ehlala la endlini. Uthi mose uyabuza yini leyo baba, mase yasho-ke ubaba ukuthi nansi laphana emsamo eyivule ethi kunekhonde elidala ehlala, usevalile vese emnyango. Uthi-ke uma uwumfazi wangampela-ke awuphumi ngejubane ubaleke noma uqandule umemeze uthi nakhu ngehlelwa umkhuba, uye uthobe umoya ulalele ukuthi ubaba uthini. Wasethi ubaba-ke mase yakutshela-ke ukuthi ngoba sicebe kangaka nje la ekhaya umcebo usuzoshabalala, sihambe ngey'nyawo sibuyele ukugibela i-public transport. Ngoba ungibona nje makoti ngangufihlele yonke lento ney'ngane azazi, ngilala naleli khonde khona ngiyindoda. Uthi-ke umusi uyambuza ukuthi pho baba ngingenaphi mina lapha. Uthi-ke ubaba uyobe sekuchazela-ke ukuthi namuhla besicabanga ukuthi ikhonde lithe lidinga wena lingaze libhuqabhuqe iy'ngane zethu lapha. Ilokho nje makoti. Uthi-ke uma uwumakoti-ke nawe funeke umfake i-challenge ubaba uthi baba, angikholwa lento oyishoyo, ngisafuna ukulibona leli khonde lilele nawe khona manje. Uthi-ke ubaba-ke uma enqabe lapho-ke nawe uyobe usumbuza-ke ukuthi-ke baba mina ngilale kanjani wena ungalali nalo, ekubeni ushilo wathi kade lilala nawe. Uyobeka ubaba esekhuluma nalo-ke ngendlela akhuluma nayo ukuthi lilale naye. Uthi-ke uma uwumfazi uye usuyidela-ke kuleso simo, kodwa wazi kahle enhlizweni yakho ukuthi ngake ngayilaya, ngangithi ngikhethe indoda ngakhetha umuntu o-wrong kanjena. Uthi uyobe usuyidela-ke nawe-ke lilale nobaba phambi kwakho, nawe ulale nalo phambi kwakho. Angifuni kulokhu ngichaza ukuthi ubesho kuphi ukulala, abantu abadala bayazi vele le topic akuseyingane, abantu abadala, abafazi namadoda, kodwa ungayilalela nje uma uyingane, kodwa kufuneka kubekho at the end okufundayo. Uthi-ke kube sekuqedwa-ke lapho
Othi before niqhubeke uyambuza ukuthi manje baba mase kwenzile lokho ngeliphinde ngelinye ilanga ikhonde lifise ukulala nomunye, uyobe esechaza-ke ubaba ekugoqa ethi hhayi ngeke kuphinde, kanti uyazi ukuthi unamanga, lento izoshintsha njengoba nayo imshintshele iphinde ngelinye ilanga ithi ifuna okuthize, kodwa ube usuzibazisa nje njengomfazi. Uthi-ke emva kwalapho-ke musi uyalala-ke nalo naye emva kokuba eselale nalo. Kothi-ke emva kwalapho-ke ubaba-ke mase niphumile seniqedile, mase niyahamba-ke uyozwa-ke ubaba esethi ake sithi gulukudu egaraji makoti. Nangampela-ke senithatha imoto niyahamba negaraji. Uma nifika egaraji ufice imoto imbozwe ngeribhoni elibomvu, kungaba i-G65 or i-G66 or i-AMG or i-Range Rover ngoba kwande wona nje kanje. Mase ubaba-ke ethi nansi imoto engikuthengele yona makoti. Musi uyayithatha kodwa kwazi wena unembeza wakho uyakudla ukuthi awu kodwa nkulunkulu wami, ngoba usukuthi akalale naye nje ubaba, nawe usukwenzela ukuthi kungathi ngelinye ilanga maniphambana masethi walala nekhonde wena, kanti uma ukuthi naye walala uyosho ukuthi kanje nawe walala nalo futhi wena owangifikela nalo. Uthi-ke emva kwalapho-ke uyobona-ke umakoti eseyigijimela nge-Range Rover, abantu behalela ukuthi nabo bephile impilo nje, kanti abazi ukuthi kusukwa kuphi kubhekwephi. Wasethi akasho-ke ukuthi abantu abahamba ngama-Range Rover bangaphansi kwaleso simo noma abahamba ngama-SUV amahle bangaphansi kwaleso simo, kodwa ufuna ukukhipha i-advice yokuthi ungahaleli izinto zabantu ngoba awubazi bayithathephi, bayithole kanjani. Ngiyacabanga-ke ukuthi sengidla amaningi esakeni. Ngiyacabanga-ke mbukeli ukuthi kuningi okufundile lapha. Sekukuwena-ke ukuthi ukuthatha kanjani, kodwa asigqugqumezeli ukuthi abantu abenze izinto ezibucayi noma benze izinto ezimbi ngoba bezwa kukhulunywa la kwi-channel. Bekuyisixwayiso nje ebesisinika udadewethu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi abantu-ke begcine bengilalelile. Yonke lento ebengisho lapho kumina ibinto ebikimi ngaphakathi ebengifisa ukuyidlulisa kumina. Futhi sami esikhulu ngicela abantu ukuthi bengangijaji, lento futhi bengayithathi personal. Angisho ukuthi abantu abenze njengoba ngisho, bekuwukushera nje. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Ningakhohlwa-ke ukusubscribe, ni-share, ni-like, ni-comment. Siyabonga.